Sanibingelela babukele emakhaya, singu-Blaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Sibonge futhi kakhulu i-Regal Info i-support yabo ukuthi bakwazi ukuthi basivumele sisebenzise indaba yabo ukuthi sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Ungakhohlwa ukuvakashela i-Regal In and Out Beach uzoshawa umoya nje uthi ukuphefumula kungakanaleyo lutho. Namhlanje-ke sihleli nobhuti wethu othi une-confession afisa ukuyikhuluma. Sawubona. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamukaphi. Ngicela ukubingelela ababukele emakhaya ubingelela yona uNtuthuko owakangubani ngiqhamuka khona ezintabeni zasendwedwe kodwa ngokuhlala ke ngamashu. Kwamashu. Yes. Okay. Ngoba uhleli la esihlalweni sama confessions okusho ukuthi khona udaba lokushisayo. Namhlanje izophuma kaluni ngoba se-Regal In. Yabo uzothi uqeda nje ukuconfess ububhuka hamba uphumuza ingqondo. Yabo? Okay, imfihlo yakho ithini? Ngaqale ngabizwa omunye wabafundisi ebandleni esinalo. Wathi mengibiza wangitshela ukuthi mangakuxoxela imuntu lokho makube imfihlo yami naye. Okay. Wake wangitshena ukuthi uma uyindoda umuzi nomuzi uyaqiniswa. Uyaqiniswa. Yebo. Okay. So usukhonza isikhathi ngana le sonto? Almost 25 years. Okay. Ngikule nkonzo since ngimncane. So konke lokhu ukwenziswa ukuthi ne uyangithemba futhi ihlezi ngikhona enkonzweni even nasemnikelweni ngumuntu ongatholakala ephutha. Uthembekile Kakhulu. Okay. Kuyena umfundisi. Into edala ukuthi ngizelana engaye ke umfundisi wami onama branch amaningi futhi onebandla elikhulu. Ibandla lakhe ke uke libe nabantu abaningi ngokuthi nami ngize ngibe traumatized ukuthi kwenzeka kanjani. So wesikhame sengibizile ngolunye usuku uyangibizela kwakhe. Ngibizele ekamerweni la kwangangeni khona umuntu. Ngafica okuthile ke khona engeke ngize ngikudalula ngani noma mhlawumbe ngakusho yini. Hayi no. Mawuze lana ngithi uzokhipha imfihlo. Yebo. So kumele usichazele khona so understand ukuthi yena lento izibe imfihlo uyikushisa ingobani. Ngoba phela ngiyenzeka ukuthi wafica ikhandlela ekamereni lamfundisi. Actually it's not the candle as well. Wathola wafica ini? Laphana ngafica ukhambe lwalumnyama. Okay. Ngafica nezigubha zamaswela. Ini igubhu zamaswela? Yabo lento etshalwa eliba nemfino eyamathanga iyithanga like mulokhuzile lento le uyakwazi ukufaka amasi kuyona misiyomile uyakwazi ukufaka something to drink yabo. No ngiyabona. Yes into kanjalo but leyana izintona nje izazinqenyenyana singakazuthu. I was found ukuthi ne mengikhombisa ukungitshengisa ukuthi abantu ubabiza kanjani ukuze befike ebandleni lakhe. Oh. Usho abantu basebandleni? Usho noma ibapha abantu. Okay. So uvedanathi nje kulolu ngendlela angichazana wathi lolu ukhamba wathi lolu olokwenza ukuthi abantu bemthembe wathi lolu oliphakani nendawo olokuthi abantu mebembuka noma bemlalela bezwe lento asuke yisho lesithathu wathi enen ilo lokuthi ke kuzabantu bebe baningi but kodwa wathi usefuna manje ukuthi alinyuse kakhulu kunase ekuqaleni. Okay. Imake ngakhatha ebhizi exoxela lento wena usukhonze kuyena uthe 25 years. Yes. Ufikani kwena? Ngabe nginokudideka. Ngathi ngisenokudideka ngithi ngifuna ukumbuza imibuzo ethile wabe seqonda kulolu khamba lakhe wayesethi kunamaza washo so ikhanda lami labe sedomeka ngase ngivuma yonke into asuke seyisho. So la sedomeka wavuma lento ayithi kwena uzocela umenzele yona. Yini leyo ayithi kena ucela umenzele yona? Into angitshena yona ngicela ukudalula nje isonto that is the ngalisho isonto. Ngalisho. All right. Njengoba wangitshena ukuthi usefuna manje ukusinyusa lesigubhu sakhe. Wesikhame esinyusa usefuna manje ukuthi abantu bese bebe baningi. So manje ufuna ngimiyele enyangeni yakhe ekanongoma. Ekanongoma? Yes. Wayesengitshela ukuthi usebekhulume konke okwami ukuthi ngikhiphe fanele ngikhiphe lo 12 million. So wena usuke eThekwini nje uya konongoma? Yes. Kulandwane kanongoma? Kanongoma into esasilanda khona
ikhanda lengulube. Ikhanda lengulube. Yes. Okay, masulandile leli khanda lengulube ubuye lenzani? Leli khanda lengulube sathi mesifika ngathi ngifika ngithi ngifuna ukungena nalo kwakhe ngoba wathi angimfonela ngangeni kwakhe. Wayesethi angimfonele before ngifike ngakwakhe ngase ngimfonela nje obeshilo ngoba wayenginikile imali izindodla impela ngoba nami ngangiqine mhlambe ngemali la ko 50,000. So ngathi mengifika ngakwakhe ngathi ngimfonela athi wayesesho ukuthi hayi imali yaphuka siphuthume kuphi eholweni lethu. Ihholo elikhulu elilapha kaMashu ngase station. Yes. So manje ke manihamba naleli khanda lengulube nilisaphi ileyo part engifuna ukuyazi ukuthi lishonaphi lisuswaphi? Leli khanda lengulube sifike ke ngoba phansi kunama tiles. Sibulala ama tiles then mase sigqiba phansi. So nifike nibulala ama tiles niphinde niwalungise futhi ngoba phela kuzobonakala for the same time. Okay, lenzani ke ikhanda lengulube cela uchaze ngoba phela iyabuna lento iyabola. Lento lena lenzeka kanje na. Uma sengimbuzisisa nami ngolunye leyinsuku ngoba ngase kunesikhashana ngikwenza. Ngimbuza umfundisi wahlezi ungithuma endungipha ngoba nami nje sengumuntu onanemoto nayo yonke into ukuthi ngimlandela lento. Imali yekhanda lengulube. Ngicabanga kanjalo ukuthi nalo included phakathi. So wangitshela ukuthi leli khanda lengulube wesikhami meselibola liba nezibungu izimpethu ngelinye igama. The time izimpethu zibaningi. The time abantu bezothi bebaningi futhi nasebandleni lakhe. So ukubola kwalo ukukhula kwebandla. Ukukhula kwebandla. So yilokho kwakubalekile ukuthi kubole leli khanda. Yes. Ukuze kukhule ibandla. Yes. Wena bhuti uyasebenza? Yeah, ngiyasebenza mina. Uyasebenza? Yes. Okay. Ngoba uthi ke nabekunikeza imali, le mali le ubuyenzani yona ubukhulisa yakhe impilo? Le mali lena ngizokutshela isimanga ukuthi yazi some of the time benye ngiyiphatha kodwa ezinye izinto ongazi ukuthi wenzeni ngenzeni ngayo. Yo. Okay. So ngoba uthi ke na usenesikhathi uyenza lento lena namanje up until uzofike la biyaziwe wena nomfundisi? Bewe mina nomfundisi nje kuphela. Okay, kufika kushintsha nini ukuthi ke na uthi manje ngeke sengikhathele? Ezinyangeni ezidlule. Yini eyenzeka yokwenza ushintsha? Ngathi mengifika laphana enyangeni yakhe yangitshena ngokusobala ukuthi kuzohamba bekudingale nekhanda lomuntu ekufanele liyongena lapha esontweni. So into engisabise kakhulu ke ngoba mina phela ngimningi laphana ngase ngiyinika ukuthi mhlawumbe ngiyenzeka nje kube yimina ngoba mina sengazi imfihlo enkulu ngaye lo mfundisi. Because ngiyenzeka ukuthi lokhu walanda amakhanda kulandele lakho sizolanda umfundisi kulandwe lakho. Nginalolu valo manje. Okay. So le mfihlo lena ngoba uthi ufuna ukuyikhipha nje ufuna ukuyikhiphela ba? Bengifisa ukutshela umama wami. Umama wakho. Yebo. Okay. Umama nayo nikhonza naye ngoba usufuna ukutshela yena. Yebo sikhonza naye ebandleni eli1. Wenzani ebandleni? Uma mfundisi. Uma mfundisi. Yebo. Yo. So ngoba uma mfundisi ebandleni which means naye uphathelene nezinto ezenzeka ibandleni. Kungenzeka yini ukuthi naye uphakathi leli khanda lengulube? Ngesiqiniseko nje sisobala akekho. Akekho phakathi. Akekho and futhi akazi lutho. Ngathi ngiyazama ukukhuluma naye ngithi ngifuna ukumbonisa ukuthi ngabe uyayazi into enjenganalena. Akazaza ngikhombisa ukwazi because yena waphakamisa amandla kaBaba awanika uNkulunkulu. Okay. So angifuni udalula ibandla kodwa ke amabandla ngithi ayahlukana. Yes. Ibandla lene lomthetho noma elamoya? Ngingasho ukuthi nisindisiwe. Sisindisiwe, yes. Okay. Abantu abasindisiwe angithi ke na bayathandaza most of the time. Yes. Bathi bahlala emoyeni. Yes. Ngakho ngithi akula moya bathi badonsa umoya ongcwele bahlala emoyeni bona ngithi. So indaba bengaboni ukuthi ngoba sikhula nje asesona isandla saNkulunkulu sekukhona isandla semfene. Yabona uma ungazi futhi ungaboni futhi ungenamqondo ukuthi lento le ngabe ingenzeka ngalolu hlobo enza ngalo. It's not easy ukuthi ubone ukuthi lento inesandla semfene phakathi. So kwena ke mase kuyinkonzo ke on Sunday noma kuyi Passover
Uye ufile kanjani ubuka ukuthi-ke nawe welele inganekwane le? Kunento eyisimanga engizokutshena yona. Ngike ngikhale enkonzweni. Yeah. Uma ngikhala abantu bebetshela mhlawumbe ukuthi ngivukwa Umoya. lo nawe yazi sishaye izilimo shabrada shadabe yabo. Pre-men chives, Yeah, something like this. So manje uma sekukanjalo bona vele bebona ukuthi lo mfana ngoba usondele nomfundisi uthi usenamandla. Usemandleni. And futhi nabo beze bekuhlongoza ukuthi nami kungifanele ukuthi ngagcina ngiphathe ibandla. So lento kumina ke ngiye ngikhale kube hlunga phakathi kwabo. Kanti wena ushiswa izono. Kanti ngishiswa Izono. izono ngizosho njalo. Because Izono. ngibuke bemile nje phezukwayo abaningi mase bemiswe la phambi kwezihlalo basobemvele beguqe ngoba kuyashiwa nje kusuka ngasekuqaleni kuze kuyophuma sekugcineni sesingenele kulayini wesithathu manje. Imake ngoba uthi-ke nuhlezi walanda amakhanda and amanye sebolile. Leli libolile nenze njani-ke mase amathambo akhona ayahlala lapha? Ayahlala amathambo lapha. Umphathi-ke wona amathambo ngokungakuthola ukuthi amlethela izimoto nokuxhaseka okukhulu okuqhamuka ku-government. Yes. So amathambo wona enziwa umsebenzi. Amathambo enziwa umsebenzi. Yes. Yo, mawucabanga nje ukudlula ibandla? Mina ngokwami angifisi. Awufisi. Kodwa nengalivula sengalifanekelisa njengelinye nje lalabantu laba abahamba enqonqo semzini yabantu abacishe befane nofazi kaJehova baqhwa lezi iqolo lezi engazothi ezokubhaka like something like that. Oh, okay. Yes. No, sizomthinta umama umfundisi, umama sizwe ukuthi uthini ngalolu daba. Kodwa iyodwa into engiyisabayo. Umama umfundisi basondelene nobaba umfundisi. Ngiyacabanga ukuthi mawulisho lolu daba ngiyenzeka ngal accept. Ngiyenzeka futhi ahamba utshela ubaba umfundisi. So awuboni impilo yakhe ingaba sengozini? Ngilindele noma yini. Ngoba usuyidelile. Mhlambe kusasa vele ngizofa ngoba vele sekushiwo vele isishila inyanga ukuthi kudinga likhanda. Barakasho ukuthi ilakho. Nginalolo valo ke. No, simthinta umama. Simazisi lelu daba. Okay, asimzame futhi. Mhlawumbe usathandaza. Mhlawumbe uklina lona ikamera likababa. Hallelujah. Ngibongwe. Sawubona mama njani? Ngiyaphila egameni lenkosi ngabuyisana mntanami. Siyaphila nathi. Ukhuluma noLungster la oqhamuka kaBlaqlife TV kuhlelo lwethi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli nendodana yakho la efisa ukukhuluma nawe. Singakwazi ukukhuluma? Glory to Jesus. Okay. Amen. Okay, siyabonga mama. Ngicela ungibambele kancane. Sawubona ma. Amen mfana wami. Amen njani? Ngisagcinekile egameni likaJesu. Yebo ma. Ukhona ma? Ngikhona. Yami. Ngiyaxolisa ma ukukuphazamisa but kodwa ngifisa ukuconfessa lana melana nakho konke okwenzeka ebandleni. Angazi noma mhlambe ngingagonyuluka yini ma wami. Eish. Ngiyumfana. Angizwa ma? Isho ngane yami. Oh, cha ma ngilana kwa TV nje ngizoconfessa through ukuthi izinto ezenzeka lapha ebandleni nezenziwa ubaba ebandleni. Umfundisi. Oh ma ubaba past 10 years or 20 years ago uke wangithuma enyangeni ekaNongoma. Uma engithuma enyangeni ekaNongoma No. ngicela ungizwe Yabona ke manje ngathi sathana sokuhlaseleke manje cha ngicela ma ungilinde ngiqede. Ngiyacela mama ungilinde ngiqede. Bekungeke kufanele sikhuleke kuqala. Ma umkhuleka usasizi manje mekunje.
into esibalekile ma ukuthi wona usathana okuhlasela yomfana wami mangabe wena ngihamba nesonto ungezofuna ukuthi khulekwe. okay ma angazi noma mhlambe ngikhuluma noma wami lo ngithembayo yini. Ngane yami ngikuthemba ngenhliziyo yami yonke kodwa masufaka unyawo lemfene enkonzweni angisayizwa kahle lento. Ma wami ngicela ma wami ungizwe kahle. Lento ibhlungu ma ngendlela esimangalisa. Ma wami ubaba ubeka ngithuma enyangeni kaNongoma. Angithuma kube ngiyolanda ikhanda lengulube. Oh Jesus. Mesetha sithathe siqhibe lapho esontweni. Besike sibulala amathali. Uma sibulala amathali bese silimbela ngaphansi bese nimbela ngaphansi. Mase siyalivala. Uma silivaleli ma ma ngicela ungiphe ithuba ngikhuluma. Leli khanda lengulube belifakwa immese namakhandlela kunye nomuthi phakathi. Ekhaya kunekamera mama ongavamisile ukungena ongakazi ungene kulelo kamera ma liney'nkamba zamaswele. Lezo nkamba nilapho ubaba aya akhulume khona. Manje ma ngitheme ngifike enyangeni ofika inyanga ngitshena ukuthi sekuzodingala ikhanda lomu. Angazi noma ikhanda kuzobe lami noma kuzobe lakho yini. Manje mangithi angiconfesse kuwena mhlambe kube wena mhlambe kube angizwa yonke lento oyishoyo kodwa ngithi kubona konke ngibe kuJehova phambili. Njengoba sikholwa sikholelwa into enjena ukuthi maqhamuka ezindleleni sikwazi ukuyinqoba mntanami. Amen mam. Amen mam. Amen. Amen mama ngiyeza ukuthi umoya usuphezulu. Hayi umoya umi ngenhla engathi ngaguqa ngithanda sengatshena ngiyakuzwa ngane yami. Ima-ke mama indaba mangathi sithi siguqa sithandaze sibuze umoya ongcwele ngaleli khanda lengulube. Hey ngane yami ukuthi ubanjiswene enkonzweni lento seqhamuka nale ngane iyangidumaza ngoba le ngane izalwa yimina ukuthi lolu nyawo lemfene efuna ukusifaka ebandleni sesibambisene sibumbene. Uyazi mangakutshela ngane yami mhlambe siyinkulungwane manje kulena bandla masingahlakazeka ngenzekani. Ehlisa umoya mama, ehlisa nje umoya. Asucela umoya nje wehle sikhulume le ndaba ngoba umfana wakho la e-studio uyakhala ukuthi kena unalolu daba olumshisayo and umuntu angakwazi ukukhuluma naye kuphela uwena. Ngane yami kumele akhale. Akakhulekanga ngesikhathi esingixoxela lolu daba. Kumele akhale ukube kuthiwa uphume ekhulekile ethemba uJehova khabe yonke lento ayikho. Mama kade ngangithandaza. Wena mama mawuthandaza lapha enkonzweni awuzi ukuthi kena nobumnyama. Ukhanya ba yonke into ukhanya ba ngongambona umfundisi eqhamukana ngane yami ungabona uqatshelwa amanga uyaphila luyamfundisi. Uthe umfana wakho-ke ucela ukuthatha akusenyangeni khona uzoyibona lento akhuluma ngayo. Lutho ngihambe inyanga mina ngihambe inyanga. Kodwa umfundisi uyayihamba nje. Ehamba nini ngane yami ubumnyama angithi sikholelwa bona lokuthi maqhamuka izinto ezimbi sikwazi ukukhuleka sihlasiye ngizoya enkonzweni ngibiza abazalwane siguqe sithandaze sixoshe umoya omubi. Uyabona niguqa khona ma ngakuhle ukuthi nigqibhule ama-tiles-ke khona ngoba kuthiwa ngithi amakhanda lapho nithi nithandaza nibe niwagqibhula lama-tiles. Oh Jesus. Oh aya. Nangumfana wakho usafisa ukukhuluma nawe before lokhu uzivalelise. Ma njengoba seshilo
la eceleni kwami ukuthi fanele siqebhule amathathu. Bengifisa ukuthi ngesonto noma-ke noma inini-ke la ungafuna khona sihambeni sifike simbe ngizokubalela amathathu. Onke amathathu angaphambi kwey'hlanu njengoba ukubona ekuthandazela abantu. Ubone ngabe bayaphila. ngane yami engakusho. Ngifisa masambe sekanongoma sekuyona le nyanga ubaba hleze ngithuma kuyona. Ngane yami yabona manje impilo yami. Kodwa ngithi kona konke esizokwenza ngibeke uJehova phambili, ayikho inkinga kuyongena ngane yami. Hhayi, siyabonga mama. Siyabonga ukuthi usiphe isikhathi sokuthi sikhulume. Amen, amen. Okay. Usale kahle. Yo, umzwile umama uvusana waqhuma. Wangena emoyeni. Simoya lo. I think into ebuhlungu kakhulu ukuthi-ke na ulindele ukuthi la abantu abathandaza kakhulu or abathi bahlala nomoya ibona kufanele ngabayibona lezi zinto. Akulula. So manje kunzima kuwena and akekho umuntu ongakhuluma naye. Manje enkonzweni ngoba ethi umama uzohamba obiza abantu basenkonzweni omama abize nomfundisi bakukhulekele. Usazoya nje enkonzweni? Ngicabanga ukuthi ngithi kunyamalala insukwana. Uthi ukushawa umoya. Sengiyasaba manje. Siyasaba. No hayi. Inzima kakhulu le ndaba but asibonge ukuthi usuyikhulumile yabo. Okusho khona ukuthi mhlambe umoya ongcwele wangampela uzofika. Athinto inhliziyo yakamama athi akuhambe koqephula lama-tiles. Ngiyafisa kwenzeke kanjalo. Yeah. Ay, nayizwela-ke babukele emakhaya kunzima kakhulu. Asithi phela masithandaza nathi sibe sibahlola umoya. Ngithi lisho njalo izwi ukuthi-ke nakhulekani inhlolo umoya. Nikhulekela umoya wokuhlola imimoya ngoba kuyo yonke imimoya kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Ningakhohlwa ukuzongcebeleka eRegal Inn eNorth Beach. Sibonge kakhulu isupport yabo ukuthi basupportile ukwazi ukuthi sisize laba bantu abadinga usizo. Siyanithanda kakhulu emakhaya nibe nosuku oluhle.